Ingane zawethu impela sibona laphana kumculi kaMaskandi umthandeni igcwame elisha njengoba esefisele kusuku oluhle lwezithandani ke umuntu kabonisana naye kanti ke wengane zawethu impela ke ngeke uzokhole phana ke intombi ke iphosa ke umbuzo kulona ke igcokama bafethu impela phana basikhuluma kakhulu ke ngicela banqala ngenibingelele kuyona ke imbuso City MTV ngithi nje masiqala nganikani channel ihake wenze kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khonza uzithola zonke izindaba ke eshisayo nazo nayo hayi ke wengane zawethu impela sibona lapha kumculi kaMaskandi umthandeni ke igcwame elisha njengoba ke silithathele usuku lwezithandani lafisela ke umuntu okabonisana naye ke usuku oluhle kanti ke wengane zawethu impela kuthe nje kungabe isikhathi singanani ke sabe sibona lapha ke intokazi yamapiyano ke uMawu ephosa wona ke umbuzo kulona ke igcwame elisha wathi hawu dali ungase ungifiselela usuku oluhle ngakubizi laphi izimbali where are the roses hayi ke wengane zawethu impela kusho njalo phana ke uma ebuza zona ke izimbali kulona ke igcokama elisha hayi ke bafowethu impela thina ke simboso sethi MTV sithi nje bafowethu ake sehle ngobonda idibani ngiyona ivideo ilandelayo.